Mbukela-ke ngimengelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Kusuke impi enkulu ezinkundleni zokuxhumana emva kwalaba baculi ababili uMthandeni noCassper Nyovest bechaphana ngamagama kubuka izwe lonke ezinkundleni zokuxhumana. Mbukele lo msindo oqale ngokuthi uCassper Nyovest ebhale ekhasini lakhe lika-Facebook ukuthi uTyler obekumele ngabe unqobe i-Song of the Year esikhundleni sikaMthandeni ebuthilwa Ndlunkulu iParis okuyiyena othathe indondo ye-Song of the Year kuma-SADMA Awards. Mbukelo uMthandeni osiphendulele yena mathupha kuCassper Nyovest washo kanje. Uthe uCassper Nyovest oyilaba bafana abasindwa izikhindi ko-hip hop uzovuka ngathi la kuMaskandi ngizolishaya leli dada esho kanje kuCassper Nyovest. Mbukeli bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.